Labantu abaculayo bezwe iflow nje kuyanyiwa abaphe kwethu. Hayi. Siyababa. Izwake. Qeb. Ekuse nizwile phethu ngo DJ Mel phethu. Bamrapeile uMayproof phethu. Hey phethu wa race upha chaka uresho yicheri phethu la uyakawota phethu. Ebawulova ikhona irap nangakuthina nye ubambula amajita we. Soloko ezwile amajita ukuthi le acheri ya rapana ayalahlanika. Ayidlulisa ngakube enqunu. Hayi kuse angenzi lutho ungeza. Awusipani namhlanje. Akusona isipani phethu. Mele ube uyayibona le ngani kubamba ukuthi ukuthi umuntu ocabanga ukuthi unenyuka izokurape. Phethu imrapeile uDJ bayaqawota phethu. Cabanga urape umuntu eshaya iqanda ngephutha. Ubuka irape lapho unconscious. Hlanyana ugelwa khona. Awuyizole ngaqala ukubona irapist ekwazi ukuyimela kanje. Ngiyaqala ukubona irapist gugulethu umphakathi ongayingeni indaba yayo. Azayishawa umuntu. Yazi imiselwe itax. Yazi khona bayikhamfathayo. Siphelele abantu bakhamfatha irapist mfethu. Unetshele rape umjita la blind. Yazi amajita amaningi afuna ukuyitosa. Hayi. Amajita ayekusebenza samsodlala ngani ngale ngani bethi izovela isirape soba u3. What if isirape song azonyiwa? Lalela amajita kepile chapelo. Amajita kepile amzala ngeze rape bolo. Buzana ukuyixaka. Abalingane rape kanjani kanti? Kulo ukhona umuntu osabezudle kule yodwa. Kodwa nasiste urape umuntu ngani wena? Sengenze yonke into awurape. Lothi kuthiwa uyarapana la uzenze nje. Udume ngani kanti wena? Amajita yali ingcobe yarapa mina izonya. Hayi hla ugcina ukurapa amabhotela. Urape bamina ngangizomahamba kube yena ovula icala. Thando nangu uthando wesela mamkhize correct motor. Seniyasirape manje. Into eseniyenza le masayistera. Senisibamba ngerape. Hawu. Vuyo. Sesiyareshwa manje. Owami, siyareshwa manje. Gresh, bangephi labantu abadlungilanayo. Thina sifuna ukuyakubona asingesilwe nabo. Solova sifuna ukukhuluma nabo. Ama-sister arape amajita. Sifuna ukwabona. Konke sifuna ukuyixoxa off camera. Ngathi ngalate ebusuku. Engeze usisore nawo kwama-period asikwazi ukuxoxa lento sisikhathini. Sifuna ukuxoxa kahle samajita nje sifuna futhi ngathi nixoxe namaZulu kakhulu. Bonova. Cebo. Siyahle kulo la eminyango. Amajita ayakhala bese ngathi opportunity angaze ngithole lo thuba mfethu. Ababedlalela bese amantombazane ikhuluma irape ayakhala mfethu. Amajita akhalane bese ezinye ingane izalwa imbethe mfethu. Uvuke ngerape nje mfethu. Uthi uvuka nje bese kubambe ngerape. Kodwa umjita oshoyo ukuthi mengase linge elahle la kumina. Hayi. Ngiyakutshela. Hayi ngeke. Ngeke wehlele irape mjaja. Naye lo mjita yamehlela phethu ayengekho right. Ngizwile phethu uMels phethu uhamba ama therapist phethu bazama phethu kumlokhuzana phethu ukuthi cause uthi step la mjita njengamanje phethu ulimele yabo. Sanele. Kubla eminyango phethu. Kubla eminyango captain ngiyakutshela phethu. Mjita bambambe ngerape akekho happy phethu and abamnakile abantu phethu. Mabaya senze njani phethu Dlamini phethu ngeke phethu ndaba aphiko phethu la crash amajita la eminyango amaphoyisa awayingeni akafiki ngisho ivene yodwa ngisho iphoyisa lamba ngebhayisekile lizobamba lo sisi uhlalaphi kuzophenywa awuzozwayo khona umjita ophansi omunye emsebenzini akadonsi kanje icala lakhe alihlehli lihlehle ngaphakathi kubi la ngaphandle kubi la nothando ngaphandle Thando iyashisa insimbi bonga stores yangena zakho sinawana nginolayini wakho nawo layini correct motors yangena pet store ungahambe busuku amachera iphana manje amajita azolahlana ngo1 intatha akaze semini ngandangiphi amachera iphana bese umuntu ufike lapha ngabo 11 bakhona ngireshwa Jabulo amajita iyonini Turipe kanjani mfo ngekonomi maye bengiready nomnini ngikhale ngwaphethe vele ngimtshelile ukuthi okay sis ngoba ngiyabona ukuthi ingozi cela sifaye condom Thopho ugcele kanjani round yesibili ubureshiwe bengifuna ukupheka phela amashit ngifuna ukupheka kose enkantolo angimophi kodwa ngisukuma nakho ukuthi lento ayenze kumina ngifuna ukuyenza kuyena
Hayi baby lalela baby lento ayikho personal. Usufuna manje uqala lezi zinto zakho zokungiabuser ngoba wazi ukuthi ngisoft these days. Soft who? Wena soft. Baby umuntu wangisho ngenzani? Akayi acknowledge. Angisazami manje. Aka understand ngobani? Acknowledge lutho ngiyabona oh imini flop la. Ngiyayi exhaust. Lalela umuntu wakhe ayitela into yenzayo. Lutho ngisho kanjani? Ayikutela into yenzayo. Many man. Kabani ngiyaona la nginet. Wozobamba imashi 2 seconds. Ngiyabahamba. Ngifuna lezo. Awuyizwa lezo. Azula akayike kanje nje yami. Ngila ngawe. Nanganibuka ke. Ulayini kamazama mfethu umjele. Ube noyini. Ngathi uyazi bese simbamba mfethu ekwintazi. Correct mocha. Angele vele ngonima. Vele unajari uyamnela. Ayike kanje sinani. Namzokutshela amashinga. Awu correct mocha sinakhona bezosabule ndabuko. Phela naye lokushisa lesithalala nje impethu. Hayi sithalala lezi. Awu correct mocha ziyageda ebafethu. Siyahlukumezeka solo vasethi kodwa sinakile. Yabo lama campaign akhona nalama masha khona. Awahlangene nathi impethu. Oh what abuse? We need to stop rape. We need to fight with rape. Crash itsotsi la. Hayi joke. I-joke akekho obonayo ukuthi lamjida mfethu ureshiwe. The only time nginga understand ukuthi kureshiwe itsotsi mengabe manje mhlawumbe intombazane eyiphara ngoba le ntombazane eyiphara ina weave. Ngoba le ntombazane la makeup senzoyi-attenda kodwa nje leli phara what if limgulisile, what if limthelele nge-infection. Lo mjida le cherry le kunokuthi inkhononda ukuthi i-rapist inibhizi babazi ubonele labele pastet ushaka imibele urapile loya muntu bele nobele urapile. Usakwabona umjida orapile kulodi kubatshaza ushafuwa kuthiwa upastet unoshafu blind. Hayi bo lo musani kusenza kanje. Sakusenza kanje sireshelo kunomuntu odlwenguliwe la eminyango. Asisukumeleni leyo part. Senze njani? Awuthi nginibambe ngizwe. Umuntu amase mthethe sirengireshiwe hayi inkulumo ngireshiwe faka uyangidabukela uyangikhampatha hayi inkulumo winja umuntu wangithe ngiyam-eda wa decline anginandaba nawe beba ukahle uyibambe sishaba ngifuna ukukubuza okay nendaba la nandaba le decline yakho kodwa wena we angel phela wena princess Hannah Montana awungene phela sishaba ngifuna ukukubamba hayi akutshela umuntu amadeyo relaxa yathi ya relax washikhanda hayi ngathi ufaka iweave hayi ngathi ufaka imncome ngabili kathathu ngambona lento ngathi uthi iyamsinda lento yokunconywa kakhulu ngavele ngahoxa umuntu oqala umncome seqala ukukuthuma cela ungidlulisele hayi ngokuncoma nje sengifela nje uthi nje ngicomplimentile hayi asisabele ngalo la idalekani hayi mina lo sisiphethe masehlangane nami mfethu ufuna ungirepa nganyiwe hey awukhwini mfethu. Hey girl. Yeah. Semotweni uyapi? Window. Yazi wena window. La. It's not like unendlela. Wena oncane ukuya lapho. Hayi ukuthi mhlawumbe ngiyakunqabela. Ubani lo mfethu lo? Baby. Oh yes, ema parking. Ilabantu abathatha ugesi bugesi ongala. Bra mawuphume ngala basakhuluma neJerry mfethu. Cela awuhloniphi privacy mfethu ye-couple. May bro. Kuyinje mfethu ukubamba ukuthi hawu bra mfethu singashaya iqandu ujinde kancane. Baby ungaphumi mfethu hayi umjakajaka kumele ephume mfethu. Jaja qabuka mfethu ngizokufaka manje. Isithombe. Sanga noQueen. Awuyizwa lokho qabuka uQueen. Awufethu uQueen akakhwayi mfethu ngokushiya namajita manje. Ayisinawana ayike ngaphandle kasifothelane sisabele mfethu ngizothini. Mfethu. Ngathi le video le edlala endabeni la kancane sothi iku advertise ukukhulunywa ngetraffic. Maze kuvela video encane eveze emgaqweni. Ikamera ikhanya kabi. Qabuka ngalapho pastet ngalapho. Uphisa ngalapho mfethu. Ngakuwena. Buka. Zama ukuthola indawo ongaphuma kuyena. Ngalapho. Zikhiphani ngalapho kwena. Ningakwazi ukuphuma ngalapho. Alabajida mfethu. Anzwakali nini idatha liyanhlupha ngalapho.
La manje angakwazi ukufreeza afreezile la labo lova mfethu mfethu qabukani nihlushwa internet niyasilimaza qabukani iyahlupha internet bafethu yabo lova mfethu la majita angikwazi ukuwakhipha abo lova ngicela nje iqinile bakhishwa kanjani mfethu majita mfethu Abolova. Bangena nge-slow motion, phethe abantu leponi, phethe abaduzulu. Bathi ayahlupha, phethe yezwa phethu. Ayabamba ukuthi ayimashi kodwa athi nje simngento. Thina asilahli ithembe egcineni. Sikanje. Yabona le nombo ukudwadla abantu. Bambela izinto manje kanje la. Sesiyiphatha ke manje. Unathanda uyajwayela wena. Ayikho ehlekayo la ushaya lezi inyoni lezi ayisaphumbuka manje idatha labantu leli abantu bayaxeka abantu bathi ayizo lezo alamathitha bafetha nganzo wakhipha kanjani qabuka yebo sayithola inkululeko bafetha kusasa ngisehotel ungaloti ngixegela inyanyanyanyani mfethu se-blues car wash aselokishini phakathi mokuthi ukonyulenzi mokuthi ula komashu mokuthi ungaliya mfethu ko-vereleb shayisa ungayiphothi imina u-church boy amawele mfethu amawele mfethu fly motion mfethu umonde blose mfethu epetalela bese baningi mfethu yezo ama-out ama-surprise act engigcwala ngawo manje ungalothi uyiphotha ngo-710 mfethu anifikeni lapha umuntu ushaya iqanda kumele ngikhokhe into eyiningi ngabi lothi ngixega lapho yanifikeni bafethu siyasebenza sesingasiqhekeze manje liyashayisa isosha uzodala kanjani funa ngithukeke yazi abantu abangasekujikela ukhipha okhozi phuma ephepheni uyashayisa sinabanye Newcastle Thokoza ungasabi kuyashayisa ngoba manje sehotalu nje ngamanje asisabele ngehotalu nje ngamanje uzobe khona lasisone phana wabolova uyabhukwa zathi correct motor ziyangena lalela uzobe khona lasisore phanayo Jabulo ziyangena ukhona la siswera phela pha ku-event yami ngimbhuke direct sister wera phethu uyashaya amakiki u-on kakhulu uphusha isipani sakhe adume ngaso nawo kulayini nomnini nomngeni performance yakhe ihamba ngayo vele inombolo ayolova bayeza ayolova ngakutshela ngekho uzobe egqoke i-under noma i-truck bazoza bebujwabu what if ulaka kumina kunyiwe abe ne-hope ngathi ngabhayizela mina khona ezobona Let's ngifakele mina abantu engibamba uthi kuseni lo layithini